Ginokutula emoyeni wami selokhu ngamazi uJesu wami. Ginokutula emoyeni wami selokhu ngamazi uJesu wami. Weza lapha emhlabeni uzosindisa mina nawe nokubuyisa okulahlekile. Siyabonga Nkosi ngokugeza izono zethu namhlanje sikufanele. Impilo yami ekuqaleni bethole injabulo emandleni nasempumelelweni yami. Oh, manje mina nginokuthula noma kunzima. Oh, ngiyabonga Nkosi yami. Lokho engikusileyo ngeke ngahlukane nakho, ungangishiyi. Hlala nami Nkosi yami, uzuhlale nami, hlala nami Jesu wami. Nkosi yami, mina baba sengithembele kuwe, ngithembele